Bra wami mfethu, indlela engingincanywa ngayo mfethu. Hayibo, uyangincanywa ngoba ngithi ngithanda amantombazane. Hayi phela mfethu, lo thando lolu olucabangayo leli lentombazane nomfana mfethu, yabo leyo ngisho ukuthi uyofa la engifa khona, yabo. Ah, ngiyakuzwa. Hayi, sengididekile phela manje, hayi. Akufanele udideke phela, uthando nawe uyazi yini uthando mfethu, yabo leyo. Hayi, ngiyayibona le nto bafike kade sadla. Ya mfethu. Ya mfethu, uyayikhumbula le nombolo esasiyishaya nomfana obhayizayo? Oh, ngiyakhumbula lapha simphuca ifoni. Ya mfethu, eyi mfethu, funa siyidayise-ke le foni mfethu, sizothola imali, yabo. Ya, umuntu athola ukubhema. Ngeke, hayi. Eyi mfethu, umuntu uqalekile mfethu, kunini agcina ukubhema mfethu. Awangani wena usabuka ama wakho niyocela imali. Hawu ya mfethu, uyabheda wena mfethu, hlezi ungitshela nge-oledi. Oledi, oledi mfethu, nawe uyazi. Hawu, awuzami ngani bo wena? Ah mfethu, hayi bo, ngawuzama wena ngoba phela wena oneskill sokushupha uma wakho. Yazi fanele sithole into esimdayisela yona leya foni leya. Nangu. Hayi sayidlala. Hawu. Bukela phela. Yazi inombolo esheshayo. Siphethe inombolo. Ya nawe. Uzobamba ngemali encane. Ah bafethu. Ngifuna ukubona bafethu. Yebo nje yasipani sasha Ya, sonke yasebenza. screen yebo. Esiyachasha. Ya. Ah kodwa angisore cherry bafethu, ngingehasa viye bafethu, yabona. Ah, ngeke sifuna Hayibo Nandi Girl, bekunjani esikoleni? Hey mfethu, namhlanje usuthi lonakala. Kwenzakaleni? Ngiyakutshela mngani, kuthe nje meliqamukeni iphepha. Hayibo mngani, ngabona nje enye into. Hayibo mngani, ungangibuzi nje into. Hayi, angifuni nokuyizwa nje indaba yama-reports. Hayi, hayi, Hey, Nkosi yami. Uhlale vele nini? Mfethu, njengoba ngayijahi kabi, inzima kakhulu. Ufuna nje ukuthi ubufike uDisemba ngibe ngikwazi yabo kulokhu nje ngi-enjoye kahle, ngazi ukuthi ngiphasile. Nengingafeyila Nkosi yami, ngizofa, ngizofa. Ah bafethu, hayi vele iyathesha, vele iyathesha bafethu. Kodwa nje ngihafa ngokunani bafethu, yabona. Enye saphela siyifake viye bafethu. Hayi alright. Ehhe. Awe Siyasha. dala ke wena uncle. Izobonana. Hayi, samsothenga ugwayi. Ya mfethu sami. Mngani asazi. Sizobona khona. Sizobona ama reports. Angifuni ukubona nje indaba yabafana, ngicede kabi. Hayibo mngani, phela kuphathela indaba. He. Kwenzakaleni? Ah. Ukuxoxela phela. Hayi ngelinye ilanga mngani zinya phela. Sengasho lo muntu uphethe. Wey. Hayi ngiyakutshela mngani, Hayi, nje nabafana. mfethu, into eyidlela insangu uyibuka nje. Manje ngibona ifanelene nawe, ngijwayela kabi. Angazi la mashifi ukuthi ngijwayela. Hayi, iyakujwayela bo. Ngabe ukuthi Umkapile. Hayibo obvious mngani. Awuyazi mfethu. Hayibo mina gela ukhona engingibonile nje. Engibonile endleleni esikoleni. Ha? Hayibo mngani. Mntanami uright. Kodwa ke nje hayi ukuthi hayi indaba zomjolo hayi andikoyibuko nje kahle. Sanibonani makhosazane. Yebo. Ngiyaphila kwathi. Siyaphila. Eyi sengifile bafethu, yazi ngingase ngangithandazela bafethu. Hayibo. Mhlawumbe nginibeke nje izandla mfethu, eyi yazi angixakeke kanjani. Akho mntu yazi limaziyo la around yabo surrounding lapho. We, ayi mina bandla noyedwa. Oh, ayi, mina ngathi ukhona engimaziyo ngale. Oh, Kuthiwa uba uNgiba. Ubaba uNgiba. Yebo. Okay, eyi okay. Yazi bukunokwazi unifaka nje inyawo ke ukuthi ngiyongibonisa khona. Oh, hayi ayikho inkinga. Oh, khona ke. Hayi imizuzu emimbalwa nje kancane. Hayi akukho nkinga. Okay, best bye, thank you. Ubuye kubona mngani. All right mngani. Ah, di, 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 do, di. Oh, hayi khona la ahlala khona uNgiba. Oh, hayi. Ngibonge. Hawu. Senakhuluma ngathi sikhona. Waqhamuka usunyonyoba. Umfundisi wami, umfundisi wami, umfundisi wami. Ubani othe hlala phansi? Nceku yami, nceku yami, nceku yami. Isiqoka singeni la manje. Beka lapho. Nceku yami, nceku hayi. Nceku yami. Ngehlele ngezansi nceku yami. Ngehlele ngezansi. Nceku yami. Khuluma, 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 khuluma. Hawu nceku yami. Ngithi emsebenzini ngiyabheda nceku yami emsebenzini. Nceku yami. Namaphupha mabi. Phupha ndenza le nto Nkosi yami. Ndenza le nto le. Ndenza le nto. Nkosi yami. Yini lo yenzayo? Ndenza le nto. Hey, ngiyenza. Ngathi uyicharacter nje. Hey, nasemsebenzini. Ya. Suze wakhuluma wahlala phansi awukhumulile nezicathulo mani. Kade unjani nje? Nceku yami, nceku yami, nceku yami. Wena wakwamoya. Wena wakwamoya. Wena wakwamoya. Nceku yami. Yazi ngiyakuzwa uyakhuluma kodwa awukakhulumi. Shesha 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 shesha. Nceku yami, esemsebenzini kuyabheda nceku yami. Kubhede kakhulu esemsebenzini. Imawu iphethe into yokukhanyisa. Ah nceku yami, ngiyiphethe nceku yami. Mina noNkulunkulu sixhumana ngemali. Kuze angiyizwe umthandazo wakho kumele unginike imali. Nceku yami, sikhanyisa phansi nceku yami. Sikhathi uzuka phansi, beke uzuka phansi nceku yami. Ngiyathemba nceku yami ukuthi uzosizakala lapha nceku yami. Akukho engikushikileyo. Akukho engikushikileyo nceku yami. Beka phansi nceku yami. Ngiyathemba ukuthi nceku yami kuzokhanya. Nceku yami. Ubani uthe ngifuna le mali? Nceku yami. Wena wakwamoya. Ayikho enye ongayenza. Wenza into zenzeke. Hayi sengikhuphe konke nceku yami, sengikhuphe konke nceku yami. Wena kwamoya. Ah ngiyakuzwa. Wena kwamoya. Ngiyakuzwa. Hayi le mali yaNkulunkulu iyona yami. Nceku yami. Phenduka, uzophenduka ubheke le. Ngizokufaka intambo, leyo ntambo izokuxhumanisa nazo zonke izinto zakho. Uzohamba kahle. Nceku yami. Uzosha emva kwami. Nceku yami. Eh. Ah. Yeah. Yabo le ntambo le? Nceku yami. Zonke izinto zakho kumele uxhumane nazo i-right. Nceku yami. Iyona le ntambo ezokuxhumanisa nazo. Nceku yami. Ngoba ngiyisusa la. Zonke izinto ezikusindayo, imithwalo yakho. Nceku yami. Iyasuka. Nceku yami. Sezwana. Izwe nceku yami. Into oyenzayo uma usuka la, awukhulumisi muntu endleleni. Nceku yami. Okay. Uhamba uyophuza amanzi empompini uyalala kuze kuze. Uma ungakwenzanga lokho once wenza into e-wrong. Ah, wena hambile, wena hlanyile. Nceku yami. Yes, Izwe nceku yami. kunjani? Ayikho. Akubongwa, akubongwa. Akubongwa. Hamba. Ungabheki emuva. Nceku yami. Ngani? Eh, but uzoba rich. Eh. Hey, lo muntu uhamba ngalibuzanga neBhayibheli ngamthandazelanga. Futhi umthandazo nje. Gogo. Awu, wanokho usungena. Hlekana. Ngiyaphila tata. Niyaphila. Hey, uzonibiza ngotata. Kaloku le mampondweni ndiyazonisa uletha icala. Hawu, ewe kaloku noma ndingazi ukuthi kuthiwani. Ingaze ngiyiluma ulimi, uright? Ngiyaphila tata kunjani? Hawu, ngiyaphila. Ngakusiza ngani namhlanje? Bengicela uncedo tata. Hey, awuhambi kahle. Izinto zihlangahlangene. Ucela kanjani uncedo ukugqoka isigqoko? Khona ngizokuxolela ngoba umuntu wesifazane. At least uNkulunkulu uyathokoza. Bengicela ungincede la. Xakekile hey, awuhambi kahle. Otata bababaleka. I-West Wireless ithi ngiyifumele. Eh? Kuya ngokulala. Otata bayabaleka. Ewe tata. Uphuza nhloboni ye-drink? Uphuza ikhokhi tata. Ikhokhi. Ngiyakuxelela. Yo. Ah, inkinga ilapho. Uswidi udla uphi uswidi? Ngidla isimotisi. Smoothies. Ngiyakuxelela. Yes, sis. Yabona inkinga ilapho, ilahla lapho. Ungayiphuzi ikhokhi. Kumele uphuze mhlambe Fanta, but ugxile kakhulu kwisitoni. Okay. Udle ne-Halls. Ngoba bakwazi ukungabaleki uphuza ikhokhi. Okay? Ndikuva kahle Nkosi. Yeah, qhubeka ngimamele. Nalo tata ungathi ungandinceda wala kuye. Lo sendimfumene indlela ayidakwayo uyangixaka uhlele efika endlini uyalwisa ushaya abantwana wenza yonke nje into. Size siyolala komakhelwane. Uchamele efrijini. Nasefrijini uyachaza. Hey, kusho ukuthi uba ubhebe usuka exoxa ngestori sakho laphana. Ndiyakuxelela. Eh? Leya ngoma nje ikhuluma ngekhaya lakho. Hayi, Simo sasekhaya lakho. Ndiyakuxelela tata. Oh, manje uphetheni lapho? Ngiphethe u-200. Awu kwasho lo mshunqizi wathi uphetheni esandleni madoda. Ngingabamba phayi tata. Ah, mari incane le mali kodwa ngoba iyathenga. Okay. Into ozoyenza. Wena udinga umkhuleko. Nasendifuna nje ukuba ndincedakale Nkosi yami. Okay, uyazoyenza njani? Uzohamba. Uma uhamba uye kuphuza ikhokhi. Kahle kahle wena ulack knowledge. It's a matter of knowledge, uyabo? Udinga istone and yes, horse. Yeah, you smart. Uyahleka lokuhleka kodwa susizakele. Umthwalo sowehlile manje sunolwazi. Akho nto endizoba ndiyifumene la. Hayi, uzofumanani, ufumanani manje. Hayi ndiyakuva. Hayi no. Konke kufeziwe. Into engayikuthandazela nje ngingakwenza ngikucelele kophezulu ngoba sunginikeza imali umkhuleko wami uzofika fast. Uzawungiva. Ndingavuyela loo nto endizoyenza tata. Okay, masithandaze. Awu baba Nkosi, ngiyabonga Jehova kube Nkosi abantu bakho banikeze izinkinga kube bafike bazonginikeza imali ngibusiseke ngingalambi Nkosi. Ngiyabonga Jehova kuba wena Nkosi ufike wenza amadoda aphuza chamele efrijini Jehova khona abafazi bazoba nenkinga. Awu hayibo. Awuncese mama kodwa umthandazo lo ngizama ukuthi inkosi yabo sihlaba straight singalokhu sijikeleza yabo. Kodwa tata umthandazo wakho hayi Unani kade awufuni usizo? Awufuni usizo kade? Yingakho-ke amadoda akushiya unenkani nokuba nenkani. Ah kodwa ke konke kufeziwe ngoba sune knowledge. Right? Sunolwazi sungahamba. Akubongwa, usabonga. Hey. Hey. Madoda, hey. Hey. Hey, madoda. I'm rich. Yazi I'm rich. Ungayeka ukuthandaza, uthandaza uhambe uyokuyokhibana nemali. Awu Jehova ngiyabonga Nkosi kube yangibusisa ngoba abantu Unokha kanjani ngisebenzela phandle uyahlanya ekhanda? Ngixolisa umthandazo. Umthandazo unenkinga la. Sungitshela iy'nkinga zakho, khumula isigqoko man. Mase ungitshela ngey'nkinga zakho. Akube yiphutha. Umthandazo nginenkinga la, iy'nto zami zangiphelela. Amandla ami lawa akade ngey'nyangeni zami okuqinisa asephelile manje sengifuna ungivuselele. Amandla akho ayakuphelela. Bekungawona wakho amandla lawo mandla. Uthini kahle kahle? Sunepoki? Yebo. Hayi bo. Ipoki? Sengifuna ukuvuselela. Ufuna ukuvuselela? Hayi mina ngisebenzi kanjalo. Kunalokho ngakusiza nje leyo nto ihamba. Sicela ngisize ngithandaze. Ngakuthandazela. Angiwusebenzisi umuthi. Hey unaney'kayi kushoda ukuthi ukhuluma isitsotsi eh? Uyamoyizela. Hey kodwa manihamba ngobumnyama nibambe inkunzi animoyizeli kanje ninenhliziyo kaSathane. Yazi wenze njani? Uzohamba. Kusasa. Kumele ubuye nesigubhu samasi nenyama ewosiwe ubuye nayo la. Right? Uzonginikeza. Hayi, awunikezi mina njalo. uNkulunkulu uzojabula. Zabi ipoke zakho. Yeah. Hamba ubuye nenyama namasi, okay? Yeah. Awona ohlaliphile wena. Hey. Hey, bungayukukhohlwa nesigqoko. Hey, otsotsi. Yeah, hey. Kusuka nje. Isikhathi sihamba kancane. Nalabantu laba bafika kancane. Hayibo. Hayibo.